manje ungikweleta vuk. Wenkulunkulu wami ngaze ngavelela namhlanje. Hawu. Let's imali yakho, let's imali yami. Wendoda. No work, no pay. Angihlangana nayo bese uyangikweleta ngicela imali yami. Hey ndoda, yazi mfethu awuhlale phansi. Lungi, imali yami ngiyayifuna. Mfethu, uyalazi usisi lami, ngisebenza eJardini. Manje bethi mina lo lockdown, no work, no pay. Anginamali mfethu. Lalela mfowethu, nami nginey'ndleko zami engibhekene nazo. Oh no work, no pay baba angihlangana nabo. Ngizokunika iviki elilodwa, 1 week. Ngalokho ngiyabuya ngithola nje imali yami. Ngiyangimele mina le nto yakho. Wenkosi yami ngaze ngavelela. Imali mina ngizoyithatha. Hey, usisi. Le nto yami. Kodwa impilo yami. Oh yeah. Awungena mfowethu. Yani. Hey, hamba kahle nkabi yami. Ngiyona inkabi, mina ngazongibeza ngenkaba. Ngiyona inkabi yami. Uzofuna imali yami yerent. Ikhokha nini imali yami yerent? Hey mama mfethu, uyalazi usisi lami. Ngisebenza eJardini mfethu. Lokho ne-national lockdown nje uyangazi ukuthi no work, no pay. Yabona ndoda, ungazongitshela lo nto mina. Angihlangani ne-national lockdown. Mina ngifuna imali yami. Yabona manje, ngikunika isonto elilodwa. Okuhlula lokho uyangiphumela endlini yami. Wangayikhokha nje imali yami, uzobona. Uzongiphumela impahla zakho uzoyifica la emnyango. Nabathakathi bangisondela into. Nanso wena inkinga enkulu futhi. Sawubona baba. Kunjani kodwa mntanami? Ngiyaphila. Uthe uma ngizocela imali yesonto. Ngaze ngavelela wenkosi yami. Hawu. Mntanami. Mtshela ukuthi lokho impilo kuyi-lockdown nje. Mina ngizothi umsebenzi obhedala. No work, no pay. Nkosi ngaze ngazala usizini. No work, no pay. Ngibenzela ngamakhelwane. No work, no pay. Nkosi, wanginikelanini baba? No work, no pay. Ngcono nesitefada sami la. No work, no pay. Stepfather. Uma ukhangithithela yini? Uyachitha uma